Sanibonani bangane bami. Ngibuyile namhlanje. Ifoni yami beyophukile. Kodwa ngilungisile. Ngiyabonga ukuthi nihlala nawo. Ku-episode le engizoyenza ekwesithathu. Ngeke ngazibongela. Hayi namhlanje ngibhorekile yazi. Hayi. Intoni levele emoyeni? Oh. 200 rand. Ngirich namhlanje. 200 rand. Akekho umuntu ongibonile ngisho. Yahamba manje. Sifiso, wazi sosike anyanisi. Hayibo, lokho ukuthatha phi? Hayibo mama, abantu abanemali ababuzwa imibuzo. Yabo mama, ya thina asibuzwa imibuzo, sinemali ngisho. Sidla yogurt. Yabona mama, asibuzwa imibuzo. Urich ngani wena? Urich ngani? Mina nginemali because of business mama. Business. Hayi kwenye into, business nje mama. Ya. Nemali manje. Angifuni umuntu ozongicela ukuthi cela 200, cela 1. Hayi. Hey, business. Mama, angeke ngikutshela ukuthi business eyani. Secret business. No one needs to know it. Ngesilungu mzale. Yabo mama? Ya. Imfihlo leyo, angitshele umuntu. Osiyami. Hayi lo mfana angiqeda shame. Ayinama. Khona kwezinto ezimandi kulendlu. Baba kanti uyayifuna i-cold drink? Hayi ngakupha manje baba. Ngakupha manje. Uyazi ukuthi uvela le emsebenzini uyabona baba. Ya baba, hayi ngizakupha i-cold drink baba. Wena ufuna ukunithenga? Cha baba, ngisiza umphakathi. Khopha imali Sifiso. Ngisebenza online. Online? Awunayo ngisho nedatha. Hayi billion. Ngubani ukutshelile malume? Uhambe unika abantwana amalolipopi. Ngoku wonke umuntu uyazi. Abantu kufanele bajabule malume. Ngicela u200 rand. Ibhizinisi lihle namhlanje. Sanibonani. Yebo sisi. Ngilahlekelwe i200 rand. Akekho mhlawumbe uyibonile ngaphandle. Hawu kungani ukhwehlela kangaka? Amanzi angene ngendlela engalungile baba. Maklamini, ngicabanga ukuthi imali yakho ikhona gogo. Kodwa akhe siqale siphenye endlini. Cha kungani siphenya? Siyamethemba wonke umuntu apha endlini. Hayi, cha Sifiso. Asiphenye. Hawu. Ama-chips. Yogurt. Hayi Sifiso. Sifiso, mina ngachaza. Chaza Sifiso, chaza. Funeka uchaze kuwo wonke umuntu. Uchaze Sifiso. Umuntu ozochaza apha. Uyabona ukuthi wenze iphutha akho. Awuthethi Sifiso. Umuntu apha endlini. Ngiyachaza. Le mali leyo ngiyibolekiwe. Ubani okuboleke u200 rand? Khuluma. Ngiwinile bazali bami. Ngiwinile imali leyo. Ngiwinile. Kuphi? Competition. Competition. Ukuhamba emgaqweni. Sifiso, iqiniso. Madlamini, ngithole emgaqweni. Bekuyeyami. Ngiyaxolisa Madlamini. Ngiyaxolisa. Sifisa ukuthi ungiphe imali leyashekile. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje uzosiza ekhaya izinsuku ezintathu. Oyazi ukuthi amaswiti akho awuzowathola isonto lonke. Hayibo, leso isijeziso esikhulu. Hayi.
Hayi bazali bami, hayi aneva. Ngizodla lawo maswiti phambi kwakho. Malume, unonya malume. Hayi, kodwa nami ngiyenzeni mara? Ngiyenzeni manje bangane bami? Ngiyenzeni manje? Ngicela bangane bami, ulike, usubscribe. Please, cela support yenu guys. Please. I'll appreciate that.